wozani, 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 wozani. Bam badam, bam badam, bam badam, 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 bam badam, bam badam. Ngiyanibingelela kuleli khaya elifudumele lezindaba ezihlabahlosile zolimi lwesiZulu ezizokwenza ulokhu ubuya njalo ukuzozilalela. Hlala phansi-ke unethezeke, ubize nabanye nithole intokozo nokwazi isiZulu kangcono. Igama lami nginguLungile, ungangibiza Teacher Lungi, Mam Lungi noma Auntie Lungi. Lezi zindaba zithathwe ezincwadini zabakwa-Shooter and Shooter Publishers, abashicileli bezincwadi abaphambili iminyaka engaphezu kweyikhulu. Indatshana yethu namhlanje siyithathe la kule ncwadi le, isihloko sayo sendaba sizothi uSimayedwa nezinye izindaba, eyebanga lesi-5. Ake sizwe-ke ukuthi siphathelene nani le ndaba le. Ubani uSimayedwa? It's about a baobab tree. Its originality, where it comes from, the history of the baobab tree. Le ndaba isuselwe emdlalweni oculwayo obhalwe nguRonald Wood kwi-book series iDube. uSimayedwa. Mkhulu, wawuthathaphi lo mgexo ohlala uwufakile? Ngabuza ngobunye ubusuku lapho sihlezi sizungeze umlilo. Umkhulu waphakamisa isandla wathinta umgexo. Wawakhiwe ngezingcezu ezincane zamagobolondo eqanda lentshe atshutshelwa entanjeni yesikhumba. Wayengawukhumuli nhlobo. Ngawuphiwa isihlahla esidala. Lapho wayesho amehlo akhe ecwazimula. Isihlahla? Sibuza sonke. Kungenzeka kanjani lokho? Ngizonixoxela leyo ndaba, kusho umkhulu. Ingenye yezindaba okungafanele niyikhohlwe nanini. Niboyixoxela abantwana benu lapho senikhulile. Nibatshele ukuthi nabo baxoxele izingane zabo. Ingenye yezindaba okungafanele ikhohlakale. Wahlokoloza umlilo ngenduku yakhe, wayesehlala ukucophelela okudweni. Niyoyikhumbula? Wasigqolozela amehlo akhe amancane ecwazimula ebusweni bakhe obunsundu obushwabene. Yebo. Sanqekuzisa amakhanda, sibambe umoya ngenxa yentokozo. Washaya isikhwehlela waqala. Uma ungena phakathi ekujuleni kwehlathi, maduze nje nalapha, uzobona indawo enkulu eyigceke engenazihlahla. Eminyakeni eminingi edlule kwakumile isihlahla esikhulu sombhawubhabhu kule ndawo. Lesi sihlahlakazi esidala sase sibe lapho amakhulu ngamakhulu eminyaka. Akekho owayazi ukuthi sasisidala kangakanani. Kodwa umlando uthi sasisidala kakhulu.
Wathi uma isihlahla esidala sifa, amahlamvu aso awela emhlabathini kancane kancane. Ukhuni lwaso lwaphenduka impuphu. Isihlahla esidala sagcina sishone phansi emhlabathini esasimile kuwo. Kwakungavunyelwe muntu ukuba asuse izinkuni zaso. Akukho muntu owayevunyelwe ukushisa amahlamvu aso ayesomile noma asuse noma iyiphi ingxenye yaso lapho sesiwile. Isihlahla esikhulu sasefise ukuba kube njalo uma sesifile. Bonke abantu ababehlala ehlathini basihlonipha isifiso saso ngoba babazi ukuthi kwakuyisihlahla esivelele. Igama laso kwakunguSimayedwa, futhi emandulo kwakuyisihlahla sokugcina emhlabeni wonke esasesisele simisodwa ehlathini. Kwakungenzeka kanjani ukuba kube isihlahla sokugcina emhlabeni? Ngabuza umkhulu. Kwakukhona izihlahla ezazibonakala yonke indawo esizungezile khathi sekuqala ukuhlwa. Izihlahla zameva ezidlalekile, izihlahlana eziqondile ezimilayo, izihlahla ezindala ezigobile zilungele ukugitshelwa, izihlahla zomthunzi nesihlahla sezithelo. Lezi zihlahla ezinizungezile zintsha. Ngesikhathi ngiseyingane sasingekho izihlahla. Izihlahla zasingekho? Zaziyephi? Sabuza sonke. Abantu base bezigencile zonke. Nizokhumbula, kusho umkhulu, ukuthi kungenziwa izinto eziningi ngezihlahla. Ngaleso sikhathi abantu babesebenzisa izihlahla ukwenza izigidi zemithangala yamaphepha. Ezinye izihlahla babezigenca ukuze bakhe imizi nemikhumbi, benze umentshisi, izinti zokuvumbula nempahla esendlini. Kwakuthi uma bephelelwa amafutha namalahle okudumisa imishini ezimbonini zabo, babase ngezinkuni. Amahlathi anyamalala kancane kancane. Abantu benganekile ukuthi kwenzakalani, kodwa ekugcineni zaphela zonke izihlahla emhlabeni ngaphandle kwalesi sodwa. Umkhulu enezezela. Kwaba lukhuni kithina ucabanga umhlaba ongenasihlahla. Sahlala sathula isikhashana, wonke umuntu ejulile ngengqondo. Okwaba kubi kunakho konke ukuthi kwancipha umoya wokuphefumula. Nani niyazi ukuthi amaqabunga akhiqiza umoya ohlanzekile. Njengoba kwakungasekho zihlahla ezazizohlanza umoya, kwafanele ukuba abantu bafake izivikela buso, bagaxe izigubhu zomoya ohlanzekile emhlane. Ososayensi kwadingeka ukuba bakhiqize umoya ohlanzekile ezimbonini, kanti lokho
kwakubiza kakhulu. Abantu abampofu babehluleka ukuthola umoya ohlanzekile owenele, ngakho bafa ubuginqiginqi. Pho abantu babesigincelani lesi sihlahla esikhulu okusixoxela ngaso. Konje kwakungubani igama laso? Kwabuza omunye. Igama laso kwakunguSimayedwa futhi sasivekelwe ngumthetho. Kwathi uma abantu bebona ukuthi kwasekuyisihlahla sokugcina emhlabeni, uhulumeni washaya umthetho owawuthi kwakuzoba yicala ukusicekela phansi. Kusukela lapho saba nodumo olukhulu kubavakashi. Wake wasibona kodwa mkhulu? Kubuza mina. Kaningi futhi. Eqinisweni, esho eMoyizela. Ngagcina sengisiqonda kahle kakhulu leso sihlahla. Nokho ngiyadabuka ukusho ukuthi ngisemncane angizange ngimhloniphe ngokwanele uSimayedwa. Ngobani? Wawuziphethe kanjani? Sabuza sonke. Empeleni njengoba nazi ngazalwa ngeminyaka yomhobholo. Kwakuyisikhathi sobumnyama emhlabeni. Abantu babenake izinto ezimbili kuphela: ukujabula nokuwola zonke izinto ababengazitholela zona. Ngesikhathi ngikhula sasingadlali ngaphandle njengoba nina nenza. Sasingalali phandle ebusuku noma sakhe izindlu zokudlala ehlathini. Sasingabhukudi emfuleni noma silale otshanini sixoxe izindaba. Ngiyazi ukuthi kulukhuni ukubona lokhu ngamehlo engqondo, kodwa thina sakhula kanzima. Kwakungekho izitolo. Sasidla ukudla okumadlahadla futhi sigqoka nezikhumba zezilwane, hhayi lezi zimpahla ezibizwa ngamagama esenizigqoka namuhla. Angiyiphathi-ke eyobuchwepheshe, omakhalekhukhwini, izidlalamculo ezingama-MP3, imidlalo yekhompuyutha, izithombe nomabonakude. Konke lokho sikuqabuka manje. Sasizikhandla, sihlala sizingela. Kwasekusemizweni yethu. Akekho owayenendaba nemvelo njengoba kwenzeka manje. Bambalwa ababezama, kodwa babegconwa futhi sibahleka kakhulu. Sasingazihluphi ngokulalela ababekusho ngokunakekelwa kwemvelo. Sixoxela okunye ngoSimayedwa. Kwenzekani kuye ngesikhathi seminyaka yomhobholo? Sabuza sonke. Empeleni sasingazi ngaleso sikhathi ukuthi igama lakhe kwakunguSimayedwa. Sasimbiza ngokuthi lesiya sihlahla esikhulu. Kwakuthi uma siyozingela sihambe ibanga elide, sithi uma sesikhathele sihlale ngaphansi kwakhe sithole ithunzi elimnandi. Abantu babemxhaphaza bengenandaba ukuthi ngelinye ilanga uyoke ashabalale. Abaningi babenombela emagatsheni akhe noma
baqhuzule izingxenyana zakhe uma abaqaphi bengabhekile, bazigcine emakhaya abo njengezikhumbuzo. Abantu abaningi babeklwebha amagxolo akhe babhale amagama abo. Kokunobunuku, abantu belahla konke ukungcola kwabo lapho ayemile khona. Indawo yaya ngokuya yaba yimbi. Wangitshela ngelinye ilanga ukuthi iminyaka yomhobholo kwaba isikhathi lapho ayenesizungu esikhulu empilweni yakhe yonke. "Ima kancane mkhulu," sisho simemeza kanye kanye. "Wakutshela isihlahla singakhuluma kanjani?"